We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela ningibonise kulesimo engikuso. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhulele emakhaya endaweni yase-KZN eMsinga. Ngikhuliswa umama. Ubaba yena kuthiwa wafika namakontraki ebewakha izikole. Kwathi uma kuphela umsebenzi wahamba. Uma echaza ke umama. Ngikhula ekhaya nezingane zakithi ezimbili. Bekuyimina owokuqala. Laba abanye abangilamayo bebanabo obaba babo futhi bebabazi. Ngikhule isimo sasekhaya singesihle neze. Endaweni yangakithi kudala bekuthezwa inkuni kuphinde kukhiwe amanzi. Mina ngoba ekhaya bekungenamfuyo. Into bengiyenza uma ngibuya esikoleni. Bengingena umuzi nomuzi la kunezinkomo khona ngicele ukubakhela amanzi noma ukuyotheza. Bese bona bengipha u2 litha webisi. Ukuze sizokhona ukuthi silale sidlile. Umama yena ubephila ngokuwashela abantu aphinde ayosiza emasimini. Bengiyingane ekhuthele nje impela. Esikoleni khona angeke ngithi bengingahlakaniphile ngoba bengihlezi ngikhathele ngenxa yalemisebenzi engibhekana nayo uma ngibuya esikoleni. Lokho ke bekwenza ukuthi ngingabi nemiphumela emihle esikoleni. Kuthe mangiyokwenza uStandard 7 osewu grade 9 ngolimi lwamanje. Kwakhona ikhaya abebengikhonze kakhulu abazali bakhona. Base beya kumama bayocela ukuthi baganiselane ngami nendodana yabo. Wavuma umama naye ngokubona ukuthi bacebile kulomuzi. Futhi bazosinakekela mina kanye nomndeni wami. Wabese ebikela omalume kwaba yibo abangazisa ngalolu hlelo okumele lwenzeke. Babengeke omalume baphikisane nalokho ngoba kwakuwusiko lakudala futhi elalenziwa. Okunye ke nabo babengamile kahle ngempilo. So kwabajabulisa kakhulu nabo lokho. Angibanga nankinga nami ngavuma. Kwenziwa ke konke okwakumele kwenziwe okungamalobolo nokwembeswa kwandlula. Emva kwalokho ke kwase kuphoqa ukuthi ngiyohlala kuloya muzi. Lokho kwaphoqa nokuthi ngiyeke manje esikoleni. Ngaphila kahle ke iminyaka nje emithathu kulomuzi nomyeni wami. Indaba yaqala mase kungatholakali izingane. Waqala umyeni wami wangithuka engibiza ngamagama aziswana. Kudala ke uma nizokhumbula indaba yokubheka kodokotela yayingekho. Abazali babona ukuthi akusahambi kahle ngoba umyeni wami ubeze abatshele ukuthi bamuganisela inkinga engatholi izingane. Kuthe ngonyaka ka5 ngisemendweni wami. Umyeni wathola itoho eGoli. Wafike waqonywa khona osisi ngingasho nje ukuthi babebathathu. Bamumbathisa namajazi. Ngokubuka kwami ke base bazi ukuthi umyeni wami uzifuna kangakanani izingane.
Sithola kanjani-ke ukuthi amajazi? Angithi umntwana makalethiwe uyaye ahlolwe yizalukazi bese eya esibayeni. Zazifike zivume-ke lezalikwazi phambi kwakhe umyeni wami ukuze angaphoxeki. Kodwa mase sisodwa atshelwe lowo mawengane ukuthi le ngane akuyona eyala ekhaya. Bavuke ekuseni bamuphe imali yokuthi agibele abuyele emuva, ngoba kubalekelwa ukuthi ingane ingaze ingene esibayeni. Babese bahlela-ke ukuthi mina okungcono angilale nomfowabo ukuze ngibambe leyo ngane bese kuthiwa eyakhe umyeni wami. Akukho ebengikuphikisa, phela nami ngangiwazi lawo masiko. Ubethi uma ezobuya eGoli umyeni wami, angithi bekubhalwa incwadi kudala ziphathiswe. So ngangisuke sengazi ukuthi uyeza. Bese simbatha ingubo eyodwa-ke nomfowabo. Ngenhlanhla-ke ngakhulelwa, kodwa ekukhulelweni kwami akubanga kuhle. Wayengithuka ethi akuyona eyakhe lengane. Yini kuhambe yena eyohlala kude bese ngiyakhulelwa. Ngibe ngahluleka ukukhulelwa sisahlala sobabili. Kwaba nje ileso simo ngaze ngabeletha ngathola ingane yentombazane. Akakujabulelanga-ke nakho lokho kokuthi intombazane engiyitholile. Yakhula ingane, ithe mase ino 2 years kwathiwa asiphinde futhi nomfowabo sizame. Ngaphinde ngabamba futhi. Kwaba nzima kakhulu kulokho ngoba ubesengishaya nokungishaya umyeni wami. Lokho kwadala ukuthi ngithole ingane ekhubazekile. Kwamhlanyisa kakhulu-ke umyeni wami lokho. Wayesho nokusho ukuthi yena akazali izingane eziyizidalwa. Wangishaya kakhulu kunakuqala. Angagcini-ke ngokungishaya kuphela, aphinde angithuke. Lokho kwenza nami lengane ngangayithandisisi kahle. Ngenkathi ngisafunda-ke, kwakunomngani esasizwana kakhulu naye. Yena wayesehlala eMpumalanga, ubeza ngokuzovakasha kubo. Ngamubikela-ke inkinga yami, wabese engitshela ukuthi okungcono angihambe naye ngiyofuna umsebenzi wasemakhishini. Weza-ke umngani ku-August ezovakasha kubo. Kanti ngapha kimi vele isimo sesiyangibhedela kakhulu. Wathi uma ebuyela emuva ngahamba naye. Ekuhambeni kwami-ke ngangithi ngiyofuna umsebenzi ngibuye ngizolanda abantwana bami. Nami ngafika ngale eMpumalanga ngawuthola vele umsebenzi. Ngase ngithola nesoka elalingithanda lingiphatha kahle. Sahlala sonke-ke nesoka lami. Ngalithola nalo lingenayo ingane. Nami ngase ngiyesaba ukusho ukuthi nginezingane. Solokhu-ke ngahamba ekhaya kuze kube imanje. Ngize nginezinye izingane manje ezimbili nalesoka lami. Engalitshela ukuthi anginabazali, anginazihlobo. Inkinga yami-ke manje angisakhoni ukuphila nalemfihlo, seside kakhulu lesikhathi. Ikakhulukazi-ke ngoba le endala ingane ngiyayibona la ezinkundleni zokuxhumana ipostile nomfowabo. Iyangidla lento ngoba angazi ukuthi ngizolibikela kanjani isoka lami. Futhi ngizobuyela kanjani ebantwaneni bami, ngiyofike ngithini kubo.
Engifisa nje ukukusho kubantu besifazane ukuthi bangazifihli izingane zabo. Umuntu uma ekuthanda ngeqiniso uyozamukela. Futhi akube kusaba lula ke ukubuyela emuva ngoba sisuke sesingekho isiviko noma incazelo ongafika uyichaze izwakale kangcono kubantu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free. Okunye-ke sithanda nje ukubonga kakhulu isupport enisipha yona as i-channel. Siyabonga futhi nezaluleko enizipha abantu abasuke basibhalele la ekhaya. Siyabonga kakhulu.